Asike sikhulumeni ngomkhulisanduku. Miningi umkhulisanduku enginayo. Umthondo uyakhula ngempela. Umthondo uyakhula. Abantu bayadideka ngobuningi bathi ayikho lento leyo. Cha, ikhona. Siyawukhulisa umthondo wakho. Umthondo wakho ufana nesihlahla. Umthondo wakho unempande. Impande kuyini? Ile misipha yakho. Uyakhula umthondo wakho. Abanye balimaza ukusecircumcise bese ungasakhula umthondo wakho ngoba lapha bakhatha khona kunomsipha lapha thonga khona ojoyina lapha uthi libe luthela. So once wasecircumcise le misipha iyama isatheli kaphambili. Kodwa lokho akusho ukuthi angeke usakhula umthondo wakho. Umthondo siyawukhulisa ufike kulesi size wena ofuna ukuthi ufike kuyo. Ziningi izinto esizisebenzisayo nemithi ehlukahlukene esinayo yokukhulisa umthondo. Why ukuthi umthondo ufana nesihlahla? Ngoba wena njengomuntu wesilisa kuyithi welengqayizi vele ukuthi ube nomthondo. Lokho ukunikeza amandla wokubusa nokuphatha nokudecide inqumo zekusasa. Ngoba lo mthondo wakho lona nje uphethwe wena manje wena uMiddelfield. Kunesidoda sakhe esiphakathi lapha yakulo mthondo loyo. Lo mthondo loyo umele abantu bakini abangasekho bese kuba uwena maphakathini bese kuba offsprings okuzoba ingane ezizozalwayo lo mthondo. Inhlanyelo which is a seed sperm esizophuma siyotshaleka lapha sitshaleke khona kuze kuvuke umuntu wesidalwa sakini. Akho ke umthondo ubaleke kakhulu laso ngofanisa nesihlahla. Njengoba umuntu naye ayisihlahla. Istems ngaba la bese kuba namagatsha. Sibonga kube lesi lo shatele la kodwa sonke siphuma kuphi empandini eyodwa. Asikho ke lapho silapha namuhla. Imithi esinayo ukukhulisa imithondo abantu bakithi. Ipenis rub ayikhulisa umthondo. Penis rub. Sine penis rub. Ipenis rub iyenzani? Ilula lemisipha ukuthi ingafinyezi, ingadonseki, ingagoqani bese lento yakhe ibuyela phakathi. Penis rub ikulula lemisipha ngoyisprayile kuze igazi likwazi uqola lingene ligcwale uma ngabe ufuna ukusebenzisa umthondo wakho ngoba kuze lime kudingeka lemthambo ukuthi ibe negazi. Lemthambo yakho mangaba ibe negazi ayilimi malimile sokuthi igoqele aliqini liyathamba. Ngakho ke sine penis rub mangakuloleke ngale ukuthi lime kodwa lingaqini. Bese siba nomkhulisanduku which is a penis enlargement ophuzayo ochatha ngawo. Uma uphuza iyadonseka, uma uchatha iyakhula endlondlobala. Lokho ke abantu abaningi banezindlela eziningi zokusebenzisa. Omunye ngoba ufuna indlondlobala kuphela, omunye ufuna indonseke kuphela. But lapho uyaphuza uyachatha. Sizo nomuthi komunye okhulisa umthondo to accommodate abantu abangakwazi ukuchatha kodwa abanesifiso sokuthi umthondo wabo ukhule, and also to accommodate abantu abathi abanako ukuphuza ngenxa ukuthi khona abantu abangajwayela ngemithi yababa makaye ngalo ndlela leyo, yabona. So siza neminye imithi ehlukahlukene ukuze wonke umuntu azokwazi ukuba accommodated. Hayi ukuthi le mithi ayisebenzi, iyasebenza kodwa ufuna ukuthi sini vikele nonke nikwazi ukuba accommodated. Kanjani na? Lo muntu siza nawo manje ukhulisa umthondo kodwa lo awuphuzi. Uyawukhotha ekseni nantambama bese uyawugcobisa, awuhabi, ugcobisa lo mthondo lo. Iphuma imibili hambe emibili. Ugcobisa lo mthondo lo kanje. Ugcobisa lo mthondo bese lo munye uyawukhotha ekseni nantambama. That's it. Okwakho nje ukugcobisa lo mthondo. Bese umunye uyawukhotha ekseni nantambama. Uyagcobisa, uyakhotha. Uyagcobisa, uyakhotha. Ugcobisa from kuma scrotums, amabhola lawo ngaphansi. Then ugcobisa konke ke imizimba yalo mthondo wakho bese uyasikhothela. Iyokhula ke. Kodwa loyo unamandla ukudlula lo bese ukhandile ukuthi uyaphuza, ngofuna indonseke, uyachatha, ngofuna indlondlobali. Uma ngabe uyawudinga umuthi okhulisa umthondo, xhumana nathi nambeni 078 892 3264. Siyatholakala kuzo inkundla zokuxhumana. Uyakhotha, uyagcobisa. Awuhabi, uyagcobisa nje. Uyakhotha, ugcobisa. Ekseni. Ukhothe, ugcobisa ntambama. Umthondo wakho uyakhula, ufike kulesize oyifunayo. Lo wenzani ke? Akena ukuthi wena unika direction, iyona ezeke direction. Wena kodwa uziyekela ukukhotha nokugcobisa mase ufike kulesize oyifunayo. Lo mangithi iyona ezeke direction engichaza ukuthi uyadonseka and uyadlondlobala at the same time. Lo wokuqala bowudonseka mawuphuza bese udlondlobala mawupeta. So lokho uyawugcobisa bese uyakhotha, uyadonseka bese udlondlobala at the same time. Imkhulisanduku esinayo imbili. Unomkhulisanduku okhothayo ugcobise.
bese umthondo uyakhula. Kube nomkhulu sanduku opetayo ophuzayo bese umthondo uyakhula. Nikhumbule abantu bakithi ukuthi inkinga nesixazululo. Ukuthi libe inkinga usho ukuthi nesixazululo.